Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela ukubingelela Babu Dokotela Babu SHEZI bawujabulile namhlanje sihleli nomelaphi wendabuko noma ngingasazi sibongo kahle ngazi ukuthi usigananda aphume ehlathini usigananda SHEZI noma SHEZI hayi SHEZI impela usigananda ephume enkandla la ngiqhamuka khona nami okay hayi SHEZI okay 064 523 2173 inamba kaba inamba yami leyo esebenza 24/7 mangabe ngidinga ukusiza ukuthi inkinga ngathi impela zikhungethe kakhulu ungangifanela kule namba uzithola usizo sizakala okay iya namba esitholakala kuyona leyo na WhatsApp iyatholakala Sikananda ngifuna ke sibheke amakhambi esintu ake sithinte umvusi ukukhuluma kumuntu nomvusi yini umvusi masikhuluma ngomvusi kunabantu dokotela abathi bona into zabo ayisebenzi umuntu afike mhlawumbe alanda into enyangeni abuyena afuna ukulwa nenyanga kanti inkinga yakhe isedlozini wafuna ukubhanqa idlozi lonke kulento ayilandile kanti fanele uma uyithatha uqondane ngqona lo muntu oyena okusebenzelayo nedlozini lakho mina manje kunika lento le ngiqale ngibuke wena ukuthi wena imuphi umuntu okusebenzela isidalo esikusebenzelayo bese ngikunika uhambe uyifaka lento kulento awukade uyilandile ukuthi ufuna ivuke lento isebenze bese umtshela umchaze ukuthi gogo noma bani ngicela lento ekade ngiyilandile ikwazi ukuthi ngivusele lento engangiyilanda eqaleni ingisebenzele ingifakele imali ngifakele inhlahla yo lento iyisilwane iyini lento ayisisona isilwane lento ingamafutha ingamafutha lento okwazi ufike uyichonsise lapha yana bese uyayishisa bese uyakhuluma ngoba ngifuna lento ibuyele kuwe vele njengoba uyilanda iqondene nawe yebo kunjalo okay la mkhulu uke wakhuluma ngama product imapha ama products lana onawo umuntu bangafuna ama product lokho kwaba nensipho ekuqaleni awusichazele insipho isekhona futhi abantu sebeyithenge kakhulu insipho nesigezo sakhona insipho epink ehambisana nesigezo senhlanhla nakhona sipink mangabe kuqhamuka esinye akusisona esami leso nensipho ebuhlaza ehamba nesigezo samathunzi amnyama nakhona esibuhlaza futhi kulabo abathi bafuna umsebenzi nama position emsebenzini ukuthi cha mina sengiphathwe kakhulu nami ngifuna ukuphatha manje labo bengasebenzisa uke waba nebhande labaculi omaskando belikhona namanje hayi not bekade likhona namanje uma nje umculi ebotha hayi ngathi akumhambeli kahle hayi ngakwazi ukuthi afika athathe leli band leli ngoba ngifuna le band ulisebenzise makuthiwa uyakubantu lawo yakhona mawulalo uyaligumula omela ligumula mawulalo uyaligumula awuyinale madikazeni hayi uyashiya uthele yakha ngapha yobuya uthi hayi akuhambe kahle kanti wena oganga mkhulu ukhuluma ngomahlanganisa othando umuthi intombazane inomuntu ethandana naye kodwa umuntu akacacisi yini le uyibizwa umhlanganisa othando yini lento ukudlisa amadoda wenzani hayi lutho azidlisa amadoda into amadoda azobuka kanjani umkhathi umuntu azabafazi umncela kahle azosuka ganga bese yangithuka kanti angifuni nami ukuthuka kodwa yona into ekwazi ukuthi umuntu makuthiwa mhlawumbe ufuna ikhadi lihlale ngakuyena ngoba phela singabantu sifuna sengathi ikhadi lingahlala ngakuthina iyakhona iyatholakala into kanjalo ukuthi mangabe ufuna mhlawumbe ukuthi indoda ubona ukuthi hayi ebusuku ngathi iyaphuma ayisho noma uyitshela into ayikulaleli wena bese ubona sengathi kuyona uhloniphekile siyakwazi ukuyibeka endleleni iqonde leyo ndoda leyo ikhona into ezikanjalo ziyatholakala ake sibeke ibhodlela lenhlanhla labantu abahamba abadlala imishini ayi masikhuluma ngebhodlela lenhlanhla sikhuluma ngayo wena ungabona kuncanyana kanti umsebenzi wakhona mukhulu kakhulu ngoba lento ufike ufaka amafutha enkukhu bese uligqiba endleleni mhlambe 7 days emva 7 days ebese uyahamba uyolanda mawubuya lapha bese uyahamba uyaligcoba ngifuna uligcobelele usaphuma la usuka khona endlini uthi mawufika khona usho ukuthi njengamanje ngiyodlala ekhasini kulabo abagembulayo kakhulukazi lisiza kakhulu kulabo bantu abakanjalo abadinga imali esheshayo umdabulo wamafindo aboshiwe ukhuluma ngani lamkhulu
Hayi sikhuluma ngendoda enkulu kakhulu lapha masikhuluma ngaleyo ndoda ngoba kwamina ngiyasaba ukulibiza lelo gama. Lapho sikhuluma ngendoda laphana ekwazi ukuthi kufanele mangabe ufike uyilandile kumina uthole irice bese uthola nemali engamacoin ecobezelayo imali o2 amashumi kanjalo bese ufaka le yona lento engishoyo le umqabula amaketanga bese ufaka phakathi nerice bese usho ukuthi ula ucela konke okufunayo. Akuzofa umuntu ekhaya mase khonto ehlale ekudleni esekudlayo. Ingakho ngithi lento mangabe uyisebenzisa konke ongama sacrifice kusala ngakumina. Okay. Wena okwakho ukuthi mina ebusuku ngo12 ngiyavuka ngiyolwandle okwami lokho. Wena ngeke vele uzukwazi uyimele egcine bese uthi ngawalanda into ezofika ibulala abantu egcekeni. Ngoba mina umsebenzi wami loyo vele ngawunikwa idlozi kufanele ngiwenzile. 064 523 bazothola bala. Bazothola mina impela babekhuluma nami ngqo 24/7 soke ikhona. Mkhulu asibuyele lana ebhodleleni. Uyakwazi ukuliposela umuntu? Siyakwazi ukuthi silipose ngoba ngifuna futhi mali fika kuwena wenze show ukuthi uyangifonela. Ngoba manje ukukhona ukuthi uma umposele afike angenzi lokho enibomtshela khona. Siyakwazi lona ukulithumela kumuntu noma ngabe kuphi siyakwazi. Mkhulu awuvalele uthini kubantu? Abantu abasizakale umuntu angahlali nje. Dokotela ngabaluleka kuloko ukuthi abantu bengahlali betshe ukuthi inhlanhla abana ukuthi abayinaki bona. Uma ngasani besukume bethembele emthini ukuthi cha imithi thina siyathanda ukuthi umuntu unenhlanhla ke dokotela. Sidalo sakhona. Sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela sinoma lapho endabuko ubaba uShezi simthole phesheya kothukela unganena noma ngaphesheya. Hayi ngaphesheya ngiyalwela impela. Ngitho sesilungwini. Hayi ngiyalwela impela kudlulwa nje ngize ngiyoshona phansi. Ubonga Babu Dokotela babe sizibawujabulele siyathobeka. Siyabonga. Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokho ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 063 689 8922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.